Kuleso ntaba lashona. Nina bakaNomakhwelo ingonyama uhlanya olusemehlweni amadoda inkomo yakhala emthonjaneni izwe zonke zayizi ukulila uhlabahlungu bazoshumayezana abaseyitheni nabasemakhaya undaba omhle kakhulu undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nenyembezi kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe igwitsha likamdlaka ligwegwe lijeza abasini bengoma isilo sakithi kwaDukuza leso isilo uShaka ngethemba basaphila abezulu eliphezulu enyangeni yamagugu enyangeni yelembe ninabezulu eliphezulu esithombeni ninabeqhawe uhlobo lomkhonto olwaziwa ngokuthi yiklwa nina beqhawe lubuye lwaziwe ngelejozi ninabezulu eliphezulu. Uhlobo lomkhonto lolu nina beqhawe olwalwakhelwe ukuthi izinsizwa ziluphathe ziyivikele ngalo uma ngabe ihamba eindaweni einezilwane ezinobungozi, ilwane ezifana nezingwe, amabhubesi kanye nezinye izilwane eziyingozi nina beqhawe, izilwane zasendle nina bezulu eliphezulu. Uhlobo lomkhonto lolu ukudla kwalo kude nina beqhawe, bese uthi luba lufushane nina beqhawe. Iyona ndlela olwakheke ngayo lolu hlobo lomkhonto. Umkhonto lona ogwaza mahlanze nina beqhawe, akucitshwa ngexwa nina bezulu eliphezulu nina benkosi. Kwakungaliwa ngexwa nina beqhawe, iklwa lalingakhandelwe ukuthi insizwa zilwe ngalo. Kwakuwumkhonto nina beqhawe wokuyivikela, wokuthi insizwa iyivikele ezilwaneni eziyingozi nina bezulu eliphezulu. Uma ulandisa ke ngomlando welembe noma ulandisa ngomlando uZulu akhe kangawo nina beqhawe, awukwazi ukulishiya ngaphandle igama leklwa, ngoba iwona mkhonto lona ilembe elakha ngawo uZulu. Ilona iwona mkhonto ilembe lawusebenzisa ngenkathi lakha uZulu nina beqhawe. Okusho ukuthi ngenkathi ilembe lihlala esihlalweni sobukhosi bakwaZulu, lafica amakhosi ayekade khona ngaleso sikhathi ebusa ngaleso sikhathi, amakhosi afana nawawophungashe Buthelezi, amakhosi afana nawomacingwane odingiswayo kanye namanye amakhosi esebenzisa lo mkhonto lona omude nina bezulu liphezulu, umkhonto lona okuye kucitshwe ngawo nina beqhawe. Kusho ukuthi insizwa amabutho awo lawo makhosi ayephatha isixha esemkhonto kanye nezihlangu nina beqhawe, kanye nesihlangu ngakubeka kanjalo nina bezulu eliphezulu. Ilembe ke lakubuka lokho, labona ke manje sengathi insizwa ke ziyahlukumezeka, ziyasindwa ile mkhonto lena, ile sixha semkhonto lesi kanye nesihlangu. Ilembe ke lakubona kukuhle ukuthi ke insizwa zalo kuyofuneka iphathe iklwa kanye nesihlangu kuphela, hayi inyanda yemkhonto nina bezulu eliphezulu. Walisebenzela lokho ilembe nina beqhawe nina bezulu eliphezulu nina benkosi, ngoba phela siyawubona uZulu umile, umile eqinqo, awunyakazi, wakhiwa ngalo iklwa nina bezulu eliphezulu nina benkosi. Okunye futhi esikutholayo nina beqhawe ukuthi amakhosi asuka lapha kwelakwaZulu aphikelela lena enyakatho, nawo agcina eselisebenzisa iklwa, eselwa ngalo iklwa, eselwa ngomkhonto owodwa njengalo ilembe. Engasho ngithi agcina esethathe isitayela eselembe amakhosi afana nawawumzilikazi kaMashobana wakwaKhumalo, amakhosi afana nawozwangendaba wakwaJele kanye namanye amakhosi ososhangane bakwaNxumalo, onxaba kaMbekana kanye namanye amakhosi agcina eselena enyakatho nina bezulu eliphezulu. Umkhonto lona nina beqhawe ongaqalwanga ilembe, noma ngithi awudesignwanga ilembe nina beqhawe, ilembe la ufica uvele ukhona. Sizokhumbula phela ukuthi ilembe nalo lalinaye udade wabo okuthiwa uNomaklwa igama lakhe, indodakazi yenkosi usenza ngakhona, yenkosi uMenzi, yenkosi uMjowane kaNdaba. Kanti naseyibongweni zenkosi uJama liyavela igama leklwa uma kuthiwa thina abamaklwa sothatha ichoba silole, okusho ukuthi ilembe ngenkathi lizalwa lazalwa Iklwa selivele selikhona nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Libuye laziwe ngejozi iklwa, umkhonto okungacitshwa ngawo lona, umkhonto ogwaza amahlanze, nina bezulu eliphezulu, nina benkosi. Baphile abesilo, baphile nina bezulu eliphezulu. Sazolokhu nje siqhubeke njalo sixoxa ngomlando walo iLembe, njengoba kuyinyanga yalo iLembe. Nina beqhawe, baphile abenkosi, baphile abesilo sakithi kwaDukuza. Inkomo yakhala emthonjaneni, izwe zonke zayizi ukulila. Uklebe ngimbona ukwehla kweyikaMancengeza, kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala. Niphile nina bezulu eliphezulu.